Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amabenzo TV. It's the Nedbank Cup. Orlando Pirates 4, Chakuma 1. I'm joined by Umahai. It's Tigo. Yeah, appeal and fit. Okay. This is one of those days whereby Ebola in South Africa lidlala indima enkulu in terms of economy and also social. Abantu bajabule, more especially at Durban, because in Durban indawo yokujabula. Esingakusho mina angicriticize into engekho. Criticize the I'm very much, I'm mentally abused by Pirate and the Leshai Ngainga. Pirate troubling, I never have umkondo wamatypo. Pirate say nazinhliziyo. But to be honest, the Pirates raised the standard sebhola. Sesikhuluma nje dramatical. Badlala ibhola elimnandi. Combination yePirate noma ungafaka noma yipi player izofika idlala. Noma ingahlala ebenchini, noma ingahlala usesana ngahlala isikhathi esingakanani. Kodwa uzofika perform. So iyenze ukuthi lento iPirate ibe more of like, dangerous team. Although sine game in the 28 esingasho ukuthi soyiwina, but lo game leyo izobe entertaining. Umuntu ongezokuya kule game izobe ne problem. Nginxusa into eyodwa ke kubalandeli bebhola ukuthi kwesibe nomoya webhola. Ibhola is a social activity. Combine abantu, hlanganisa abantu. Akuyona indaba yebhola uku-attack create ama-enemies. Akuyona ipolitiki le, kodwa is a sport, social sport. Therefore abantu be-Chiefs and Pirates kumele bafunde ukuthi ngaphandle kwesikipho osigqokile kodwa ukhokhe ngethikithi lakho eze-stadium. Okwesibili uzobuka ibhola ngoba ulithanda. So uyayisupporta lo team. Ukukhokha ithikithi ngiyothenga ithikithi le-Pirates. Imali yakwi-Pirates ayiyi kwi-Chiefs. Meaning ngiyayisupporta i-Pirates. Ungizondela. Kwenzeni kanti thini mindset yakho awulazi ibhola. So into ebalekile la yokuthi Pirates idlale kahle kakhulu, abafana laba abancane abazamile kuyimisela kodwa uthi ba compete ne team unmatched. You understand? I team edlalayo endala kodwa there's one thing engifuna uyayivala madoda nipeni chance. Kunento eyodwa engifisa ukuyisho la ukuthi the Chiefs ngoba iphumile ku Nedbank. Akukho kuzamazama komhlaba. I-economy affecteke kakhulu. Amastand wabonile ukuthi umuza ngapha esayidini what we call la kwi-center line eParade bekuyi only abantu abashaya igroup, the rest ama-seat empty unless ungabukanga ngamali amathikithi kodwa kuthiwa kanjani asold out kodwa umuze stadium kunjani akuyona issues ukuthenga ithikithi ebese uthona kishisila. No, ngithi mina siyaqala i-impact noma i-effect yokuphuma kweteam enkulu ku-Nedbank. Mana